أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قم فأنذر Allahu Akbar. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Sukuma uxwayise abantu, utshele abantu iqiniso. Kule vesi ke engiqeda ukukhuluma ngayo akukho la umdali ethe ngokutshela kwakho abantu iqiniso angeke uhlukumezeke, angeke uthukwe, angeke uhletshwe, angeke usatshiswe, angeke uzingelwe, angeke bafune ukunibulala. Akukho la asho kanjalo khona. Utheni nje qum fa andhir, sukuma uxwayise abantu. Njengoba ngihlale ngisho ngithi ayikho neyodwa into iMuslim elizenzela yona ngokwentando yalo even ku-business akenzi intando yakhe. Wenza ibhizinisi ngendlela uMdali athe enze ibhizinisi ngakhona. Lalela-ke, sebekusabisile, bakuthuka, bakubiza ngomthakathi, bakubiza ngomkhunkuli, bakubiza ngomlahlekisi, bakubiza ngomdukisi, bakubiza ngenyoka, bakubiza ngemenemene, bakhuluma konke okubi ngathi. Noma ngani nina enitshela abantu iqiniso. Allahu Akbar. Awulalele nje ukuthi umdali wakho uthini. Inna Allaha ma'as-sabirin. Umdali wakho u-Allah unawe wena okubekezelele konke lokho. Ma-Muslim brothers and sisters, fundani ukubekezelela izinto ama-non-Muslims ezi-wrong azenza kini. Konke lokho bakwenziswa yini? Ingqondo efile, ingqondo yokungabi nokukholwa, ingqondo yokungabi nolwazi. Abanalwazi, bayanhlanhlatha, bahamba ebumnyameni. Angeke uSathane angabahlebeli ukuthi basithuke. Angeke uSathane angabahlebeli ukuthi basisabise. Angeke uSathane angabahlebeli ukuthi basizingele bathi bazosibulala. Angeke angakwenzi lokho ngoba uSathane akafuni ukuluza abantu bakhe. Akafuni uSathane ukuluza abantu abamsebenzelayo. Akafuni uSathane ukuluza izinceku zakhe. So angeke bangasithuki, angeke bangasesabisi, angeke bangasizingeli, angeke bangasifuni ama-location. Lalela ukuthi umdali wakho uthini. Uthi inna Allaha ma'as-sabirin. Ngempela u-Allah unalabo ababekezelayo, ababekezelela yonke le nhlobo le yokwesatshiswa nokuthukwa nani nani esibizwa ngakho. Awulaleleke ukuthi umdali wakho uma eqhubeka uthini. Wala tahinu. Don't be sad. Le nto lezi abazenzayo, hayi. Don't be sad. Ungaphatheki kabi. Ungaphatheki kabuhlungu man. Wala tahzanu. Don't worry. Ungakhathazeki. Ungaphatheki kabuhlungu, ungakhathazeki. Wa antumul a'laun. Ngoba inkululeko iseduzane, impumelelo iseduzane. Bafowethu, bakhona abasizwayo. Ngihlale ngisho ngithi la ku-TikTok kuna more than 3 million yabantu. Kodwa abawu-5 uma ngabe bengizwile kimi inzuzo lokho. Kimi that is an achievement. Abawu-5 nje kuphela kulo 3 million ola mangizwe abawu-5 kimi that is an achievement. So umdala uthi don't worry, wala tahinu. Ungakhathazeki, ungapheli umoya, ungapheli amandla. Wala tahzanu. Ungawarisheki, ingakukhathazi lento le abayenzayo. Wantumul a'laun ngoba impumelelo iseduzane. Allahu Akbar. Ma Muslim brothers and sisters, qhubekani nokutshela abantu ngobuhle beIslam. Qhubekani ngokutshela abantu ukuthi uma bengaphenduki babe amaMuslim baye esihogweni. Ningabafihleli, nibatshele straight iqiniso njengoba linjalo. Akusho mina, akusho thina. U-Allah uthini? Inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha. Ngempela abantu abangakholwa nabantu abenzela u-Allah abantu abanye abalingani kumaKristu namaJuda. Allahu Akbar. Lawo bantu labo baya esihogweni balindwe umlilo ongenamkhawulo. Akusho umbatha. Ulaika hum sharrul bariya. Hey labo bantu labo bazohlukumezeka kabuhlungu ngendlela eyisimanga. Yilabantu laba abayenza zonke into eziphuma endleleni umdali angayifuni, abenze okwentando kamdali. Akusho umbatha. Akusho umbatha bafowethu. Phendukani isikhathi sisekhona. Naku nje thina esinixwayisa ngako. Phendukani isikhathi sisekhona. Nisithuke masifuna nifuna ukusithuka kodwa iqiniso sizonitshela njengoba linjalo. Umdala anipha amandla nathi asipha amandla ukuthi sibambe siqinise thina esesilibonile iqiniso. Nawe wena ongakaliboni vula amehlo uphenduke isikhathi sisekhona ngoba akukho ukuphenduka ngale kwethuna akukho. Phenduka usela. Umdala asivula amehlo, asivule ingqondo, asiphe amandla. Sisuke ebumnyameni size ekukhanyeni sizohamba eqinisweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.